Season is about to end and we want to get to 200k subscribers. Bafethu siyanicela, please subscribe. We are left with only 1 month. Can we do it? I believe we can. Welcome to our fans on TV. It's the Petro Premiership. Mamelodi Sundowns 2, CS Galaxy 3. I'm joined by friend America Mabanu Puma Wupi. Awukhuluma nabo ngwana kaNtshakazi wasengwenyeni enkomazi. Ukhala ngani futhi? Ngikhala ngacoach wethu. Khala. Coach wethu so asase TS Galaxy phansi akhohle uStembombela. Yes. That is why bashaya kangaka. Uyasiza coach. Ngikhala ngaye kuphela. Angayithathi ikhefu. Angeke mathuba mancane. Mathuba mancane. Bafethu niyamfuna uKaroso next season. Uyalandela.